We are reading from the book of John, chapter 6, verse 9 to 14. The theme of our year says 2026, a year of supernatural encounter with God at any level. Amen. Yeah. There you go. A year of supernatural encounter with God. Amen. At any level. Shalom Kolongole Show. Shalom Kolongole Show. That's your 2026 right there. Amen. Hallelujah. Then the theme scripture that is on there is John chapter 6, verse number 9 to 14. John chapter number 6, verse 9 to 14. Please read. Verse number 6. Chapter 6, verse 9 to 14. Or verse number 9. Chapter 6, verse 9 to 14. John chapter 6, verse 9 to 14. Kukhona umfana lapho onezinkwa zebhali ezisihlanu nezinhlanzana ezimbili. Underline how many loaves? 5. 5. And how many fish? Yeah, isingese simnandi mina bengizothi fishes. Amen. 2 small fish. Yebo. Kepha kuyini lokho kwabaningi kangaka na? uJesu wathi, bahlaliseni abantu. Kwakukhona utshani obuningi kuleyo. You see, when you listen to that statement, uyezwa ukuthi abafundi babuza ukuthi yini u5 no2. Somebody 5? Somebody say 5? 5 and 2. 2. Yini u5 loaves and 2 fish? Yini ezokwenziwa ileyo nto? Uthi uJesu bahlaliseni phansi. Yamona aphendulanga indaba eyinamba. Amen. Uvele wathini yena? We see faith there. Amen. Sibona ukukholwa lapho. Amen. Amen. Ahlala phansi ke amadoda, umumo wawo kungathi izinkulungwane eziyisihlanu. uJesu Leya number 18, the number of them was about how much? 5,000. Shilingane nezinkwe zo5, the number of grace. Verse number 11. uJesu wazithabatha izinkwa, wabonga. Ezabela ababehleli phansi. Look at Jesus, he's doing Ebenezer Amen. thing. He's got 5 loaves and 2 pieces of fish in his hand. Unezinkwa ezisihlanu nofisha ababili esandleni. And he goes to God. Uya kuNkulunkulu Baba. He says, Father, thank you. Uthi Baba ngiyabonga. And after finishing his November or his Ebenezer, his Thanksgiving, Uma eseqeda kuNovember. he turns to the disciples. Usephendukela kubafundi. He gives them this 1 basket. Uzobanika lo basket owodwa. But the next thing, the baskets are 5. Okulandela ubasket babona sebesihlanu. And they are feeding 5,000. Bazonikeza kubantu abayinkulungwane ezisihlanu. Yet he had 5 loaves Kodwa kade nolofu abayisihlanu. and 2 pieces of fish. No piece nje abancane bofisha. If it were me, I was going to say laba shaka daba yaba baba. Yena instead he does an Ebenezer. Ukuba kuyimina nje ngangizoqala ngikhuluma. He says, Father, thank you. Come on now. What kind of faith is that? Ukholo kunjani lokho? Praise the name of the Lord. Amen. I would just say, this is going to be my kind of faith. To believe the impossible. Believe the impossible. Verse 11 again. Verse 11. uJesu wazithabatha izinkwa wabonga. Wayesezabela ababehleli phansi, kanjalo futhi nezinhlanzana njengokuthanda kwabo.
Kuthe sebesuthi wathi kubafundi bakhe buthani izimvuthuluka. Imvuthuluka eseleyo kungachitheki lutho. Base bebutha bagcwalisa iziqhabetho eziyishumi nambili. Bagcwaliso basket abangake. About 12. Come on now. The 5 loaves and 2 pieces of fish, they made to feed 5,000 people, not counting women and men. Izinkwa nje ezisihlanu nofisha ababili bondla amadoda And they- ayinkulungwane ezisihlanu. Yes, and they were all filled. Bonke nje basutha. They couldn't eat anymore. Babe ngasakwazi ukuqhubeka nokudla. And so when the disciples gathered the fragrance, Ngalesikhathi ke abafundi beqoqa ophisa they abasele, amounted to another 5 again, another number of grace, baphinde ke futhi bahlanganisa amanye obhasikidi abayisihlanu. which amounted to 5 loaves. Okwakhipha ke olofu abayisihlanu. Verse number 13. Base bebutha bagcwalisa iziqhabetho eziyishumi nambili ngemvuthuluka yesinkwa. Yezinkwa ezisihlanu zebhali. Hold on now. Did Yes, I say 5 baskets You said 5, yeah, it was 12. of the remnant? Amen. Verse 13 is saying how many? 12. It says 12. Read again verse 13. Base bebutha bagcwalisa iziqhabetho eziyishumi nambili. Ayakufunda ngesingisi on the board there. Let's all read. 2, 3, go. Therefore, they gathered them up and filled how many? 12 baskets. Come on now. From 2 to 5, now 12. Pastor Jay on Sunday did explain what 12 means. A number of government, Amen. a number of rulership. Because the Bible says he has made us government. He has made us kings iBhayibheli lithi usenze saba amakhosi, and priests. saba amapriest. Can I greet the kings and Ngobingelela priests amakhosi namapriest. in the mighty name of Jesus? Amen. At the end of this year, Ekupheleni nje kwalonyaka you are going to be walking around like a king uzohamba ke njengenkosi and a priest. kanye nompriest. Because what the Holy Spirit told me, Ngoba umoya ongcwele uthe kimi, he said the theme of last year uthe ke itheme yangonyaka is odlule going to be carried over to this year. izodlulela kulonyaka. But we are now going to see this year we are going to see the overflow of fruitfulness. Sizobona ke ukuchichima kokuthela okwezithelo. We are going to see the overflow of multiplication. Sizobona ukuchichima kokuphindaphindwa. We are going to see the multiplication of replenishing and occupying itake. Sizobona ke ukuchichima kokwanda nokugcwalisa. In other words, the 3 loaves that we had this side, Okusho ukuthi ke izinkwa ezisihlanu besinazo kuleli side, which is fruitfulness, multiplication, and occupying or replenishing the earth. okukuthela kanye nokuphindaphinda kanye nokugcwalisa This umhlaba. year it's going to multiply, Kulonyaka kuzophinda. and we are not going to be aware. Ngeke size sibone nokubona. The multitude kept eating and eating Izinkumbi zabantu ziqhubekele zadla, bread and fish, zidla isinkwa nenhlanzi. but they were not aware that this thing is multiplying. Babengaboni ukuthi lento iyaphindaphindeka. Let me tell you something today. Ake ngitshele lokhu namuhla. Some of us today saw fruitfulness last year, Abanye bethu ke babone but that ukuthela fruitfulness ngonyaka this odlule. year is going to multiply, and you are not going to be aware of it. Oh, hallelujah. Kulonyaka ke lokho kuphindaphinda lokho kuthela kuzophindaphinda ngeke ubone nokubona. All you're going to see the breaking of your baskets. Into ozoyibona uzobona kuqhuma obhasikidi bakho. Just keep walking.
qhubeka nokuhamba Just keep fellowshipping here in this house. uqhubeke uzokhonza This kule house is graced. le ndlu le ibusisekile Idaba zakhala lilabahaya. haleluya In the mighty name of Jesus. amen Una clock lapho Joy. Awuyifake clock. We don't want to be carried over. amen Buyani choir. Sithe bewena uyisiphephe lo asimen salelo 3 minutes uma eduzane kwesihlobo sakho mousepad so that you'll celebrate easy. Sithembe wena Siphephe osizo ay awuvulela fuck jump Joy was. Where is Pastor Jacob? Chomo. Hallelujah.
phansi bagcwele. You had to be here. You had to be here to come and celebrate the goodness of the Lord with us. Yeah. Tell a person sitting next to you on your left, you had to be here to come and celebrate the goodness of the Lord. Amen. Father, we thank you. We have crossed. Let's stand up and thank the Lord. We have crossed, Father. Daddy, thank you, we have crossed. We don't take it for granted. We are not saying it had to happen. This is nothing else but your grace. When we see 2026, we see the love that you have for us. We see, Almighty God, the mercy that you have for us. Siboni purpose. Some of us members of the family, we were not supposed to be here this year. But you said, no, you're still on duty. You can't knock off duty. And Daddy, we thank you for that. We celebrate you. Amen. Thank you for every second, every minute, every hour, and every single day of this year, every single week of this year, every single month of this year, starting from this January. Sizo cruza baba glonyaga. Sizo cruza baba, because you are going to double our things. We see you doubling our things at any level. At any level, at any level. We see you perform miracles for us. Ha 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 ha. Thank you, Father. We bless you, Lord. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Yes, indeed. Asimshaya uNkulunkulu Baba. uNkulunkulu Ndodana, uNkulunkulu Moya Ngcwele. Asimshaya. Amen. God bless you. You can take your seats. I don't want to see my family. I see good. The enemy wanted 2026. Kuba ukuthi sekubalwa 4 wabantu. But heaven refused. So no, we still need to remain 5. Because this man there, this short man who is big-headed, I still need him. Yes, we still need him. Amen. Amen. So we thank God for that. We are going to be doing quite some few, and then we go. Yeah, what the Holy Spirit said in my spirit about this year, that it's going to be a year that has got the natural with a plus sign super, or the super with a plus sign natural. Ukuthi lo nyaka lona uzobe kunyaka ozobe une supernatural plus noma enophinda philo. The super, it's going to be the godly presence. Le supernatural esikhuluma ngayo izobe inobukhona bukaNkulunkulu. But the natural is going to be us. Le phathi ke natural kuzobe kuyithina lapho. So it's going to be super plus sign natural. Ngakho ke kuzobe kusuper ngapha bese ngapha kuhlanganiswa. It's gonna be equal supernatural. Mase kuhlangana ndawonye kuba supernatural. I know the cornerstone got me there. It's going to be extra. Ngapha ke kuzobe kokungaphezulu.
which means you thought you had your fruitfulness and multiplication, extra is coming for you. lokho kuchaza ukuthi ukuyitshela ukuthi wena uthelile futhi uyaphindaphinda kuzobe okuningi kulonyaka It's going to be extra kuzobe kungaphezulu plus sign. ngapha lokuhlanganiswa The ordinary person, you, the ordinary person. nawe nje umuntu ojwayelekile You know, coming to church, nje ukuza esontweni driving, coming to church. ushayela nje imoto zesontweni When I was driving, coming to church this evening, ngoba nje kade ngishayela imoto ngizela esontweni namhlanje I was playing the song that I was playing at my youth. bengidlala ke cula ngidlala ebusheni bami When I was still at high school, because I was born again January 11, 1975. ngalesikhathi ke ngisase high school ngoba ngasindiswa ngo1975 A song by Danny Bellehall iculo ke lika Danny Benehon entitled elithi Ordinary People. abantu nje And then it goes on to say, liqhubeke lithi God uses plain and simple ordinary people like you and me. lithi nje uNkulunkulu usebenzisa abantu nje abajwayelekile njengami nawe And then she goes on to say, like that lad, that young man uyaqhubeka ke njengalo mfana omncane who came with 5 loaves ofika nezinkozi isihlanu and 2 pieces of fish, nabofisha ababili an ordinary boy. umfana nje But ojwayelekile he took this grocery kodwa wathatha nele grocer and put it into the master's hands. wayibeka ke ezandleni And zikaMaster it goes on to say, little become much. wayeseqhubeka ke sokuncane Because kuphendula the young okuningi. man placed it in the master's hands. ngoba ke umfana omncane uyibeke Oh, ezandleni come zikaMaster. on now. Amen. Whatever the Lord did for you last year, because 2025 is now last year. Noma yini uNkulunkulu akwenzele You ngonyaka. remember last year? Amen. Niyakhumbula nje ngonyaka odlule 2025. Come on now. Amen. The things that the Lord did for you last year, Izinto uNkulunkulu akwenzele zona ngonyaka odlule. ordinary as they were, Njengoba nje izinto ezijwayelekile nje take them, zithathe place them into the master's hand. uzilethe ezandleni zikaMaster. They will multiply. Zizophinda phinda. Amen. Praise the name of the Lord Jesus Amen. Christ. Now God is God of numbers. uNkulunkulu uNkulunkulu weinamba. He knows how old you are. Uyakwazi nje ukuthi uneminyaka emingaki. Numbers have a meaning to him. Inamba ke zinekuchaza okuthile You kuNkulunkulu. remember him saying, on the first day I'm going to create this. Uyamkhumbula ke ethi ngosuku lokuqala On ngizokwenza the lokho. second day I'm going to create this. Ngolwesibili usuku ngakhe lokhu. On the third day I'm going to create this. Ngolwesithathu ngakhe lokhu. And on the sixth I'm going to create man. Ngolwesithupha kusuku ngizobe sengakha You umuntu. see, God is a mathematician, right? uNkulunkulu ke uso mathematician. And then on the seventh, he said, on the seventh, I'm not touching anything, and you guys, you must be with me, don't touch anything. Wayesethi ngosuku lesikhombisa ngeke ukuthinta lutho kanye nani futhi ngicela nibe nami ningathinti. Because 7 is my number, it's a number of completion. Ngoba ke u7 uchaza inamba yami futhi okuyinamba. He says to the children of Israel, Wayesethi kubantwana bakaIsrael when they came to Canaan land, mabefika eKhanani. remember on the way they were eating bread where there was no bakery. Niyakhumbula ke endleleni babedla isiko odingeka ibakery. They were eating meat until it came through their nostrils where there was no butchery. Babedla nje inyama yazaphuma ngamakhala lingekho ibhusha. But when they came to Canaan land, But mase befika ke eKhanani they had more than enough what they've been eating on the way. bathola ke okungaphezulu kwalokho abekudla endleleni. That saying that said they ate milk and honey, Babedla ke ubisi noju. it's a type of great things that they were enjoying inside there. Lokho ke kuchaza ubukhulu bento babeyithokozela. But what God said before they entered the Canaan land, he said they must go around how many times? Wathi ke abazungeze kangaka. Amen. How many times? Bezungeze kangaki. But on the first day, he said they must go 1 time.
ngosuku lokuqala ke wathi abazungeze kanye On the second, one time. ngosuku lwesibili baphinde bazungeze kanye And God was counting because he knows maths. uNkulunkulu wayebala ngoba uyayazi Numbers mean so much to him. izinamba zisho likhulu kuyena But on his day, the seventh kodwa day, ke ngosuku lwakhe ngosuku he said, lesikhombisa go around 7 times. wathi abazungeze baphinde kasikhombisa Because he knows the numbers. ngoba uyazazi inamba So the numbers mean so much to God. inombolo ke zisho likhulu uNkulunkulu Praise the name of the Lord. amen Now, these 3 numbers that are in this text, John 6 verse 9, manje ke lezi namba ezise ncwadini kaJohn 6 verse 9 the number 2, which is the number of fish, unumber 2 okuyinamba yeinhlanzi I've just said it means the presence of the Lord. ngisanda kusho ukuthi lokho kuchaza ukukhona kukaNkulunkulu 2 means agreement. uthuke ke usho isivumelwano 2 means partnership. usho ke ukuxhumana 2 means to witness. usho ke ukuwina To witness. usho ke ukufakaza noma ukubona 2 means double. usho ukuphindaphinda This is why I said to you, you are going to double what you got this last year. ingakho ke ngithe uzophinda lokho kade ukutholile ngonyaka odlule 2 means faith. uthuke ke usho ukukholwa So 2 ngakho ke u2 being the number of agreement. okuyinamba yesivumelwano When we read the book of Amos, chapter 3, verse 3, let's go there. uma sifunda incwadi kaAmos chapter 3 verse number 3 Yeah. Can how many? Can how many? 2 Can 2 walk together unless they agreed? ungahamba ababili kanye kanye uma bengavumelananga na In other words, if this year lokho kusho ukuthi ke uma lonyaka you want to see the multiplication of things, ufuna ukuphindaphinda kwezinto you are going to have to agree with God. kuzofanele ukuthi uvumelane noNkulunkulu And yourself and God, you are going to be called the two. wena noNkulunkulu nizobe nibizwa ngithi Tell a person sitting next to you, this year I'm walking with God. tshela The, oseduze kwakho ukuthi kulonyaka ngihamba noNkulunkulu the two of us. sina nje sobabili I wish I had time, but I don't have time because we've got the whole year. This is our home. I'm going to go deeper on this theme because this theme is very rich. ukuba benginesikhathi ke bengizoqhubeka The Lord set me down uNkulunkulu ke ungehlisile and gave me item by item about this. wanginikeza ke ama-item ngama-item So can 2 walk together? Let's agree. They agree. ababili ke bengahamba kanye kanye This year, bengavumelananga please refuse to walk with people. kulonyaka nqaba ukuhamba nabantu They will disappoint you. bazokuphoxa Kodwa makhona sikude nangizwa namhlanje. amen Obana bathi mina umfundisi ngiyamuzwe nje angazwe. Just tell a person next to you, just the two of us, myself and the presence of the Lord, tshela useduze kwakho ukuthi thina sobabili nobukhona bukaNkulunkulu we are going to walk together. sizohamba sobabili Praise the name of the Lord. amen We are going to be in agreement. sizoba nesivumelwano When you read the book of Matthew chapter 18, uma ufunda incwadi kaMathewu verse 19 to 20, uMathewu chapter number 8 it says, again, I say to you, the book of Matthew 18, 19 to 20, incwadi kaMathewu chapter number 18 verse 19 to 20, it says, again, I say to you, futhi ngiqinisile ngithi kini that if 2 uma ababili agree on earth kini emhlabeni bevumelana concerning anything, noma ngaluphi udaba underline anything,
dwebela lokuthi noma yiluphi And you udaba. don't have to go to heaven before you can agree with your two. Akufanele nize nihambe ndawonye ukuze nivumelane. If any two on earth agree concerning anything, Uma babili kini emhlabeni bevumelana that they ask, abakucelayo it will be done for them. bayakwenzelwa ngubaba. By who bazalwane? Hey, nasho kamnandi, by who bazalwane? By the Father. In other words, you're gonna agree with your dad. Kusho ukuthi Hallelujah. uzovumelana nobaba. Kodwa niyangizwa ma cornerstone. Amen. Maybe your biological father disappointed you. Amen. Maybe your biological mother disappointed you. Mhlawumbe uma wakho. But I'm gonna advise you this year, Kodwa 2026. ngizokutshela kulonyaka usenezo. Cursed is a person whose hope is in men. Amen. But blessed is the person whose hope is in God. Ubusisiwe umuntu othemba lakhe uNkulunkulu. You want to see your loaves multiply? Mawufuna ukubona ulofu lwakho bemali. You want to see your fish multiply? Ufuna ukubona inhlanzi zakho This iphindaphindeka. year, Kulonyaka make the presence of the Lord to be the two of you. yenza ubukhona bukaNkulunkulu nibe And ndawonye. agree Uvumelane on anything. What is anything? kuyona yonke into. Yini anything? Yinoma yini ngiyasithanda isiZulu kulula, yinoma yini. Agree with your dad with anything. Verse number 20. Verse number 20. For where two or three, niyabona manje sekufakwa u2 kwasekudwa no1 kwathiwa Or 3. I got a revelation there as I was studying this verse. Ngithola isambulo ngisafunda leli verse. That the two is the presence of the Lord. Lokhu ukuthi ababili ubukhona baNkulunkulu. But now we hear a third one now, Kodwa size sekukhona wesithathu. which speaks of the Trinity. Okukhuluma ngeTrinity noma ubuthathu obunye. Kanti Trinity sisazoyibona when we talk about the number 3. Amen. Kodwa nangu number 3 useyaphutha umuntu ayibo nangu God the Father no God the Son bazovumelana no keyboard. Jesus. Sabona keyboard. Thina senibiza ngo keyboard. What's your name, my son? Philani. Uyabuka lapha uGod the Holy Ghost. Ubona uGod the Father bafike nepresence yakhe. Ngoba leya number 1 it means God. Leya number 2 it means agreement. But now ufica uNkulunkulu Baba noNkulunkulu Moya Ngcwele bexoxa la bexoxa ngophilani uphilani kade ecele inoma yini wayesiyasondela mayisondela wavumelana ne2 kodwa kodwa makhongisizeni makhona sto wavumelana ne2 ake ngicela icelo lamshado phelele thina sobabili savumela thina sobabili thina sobabili savumela oh savumelana nawe Savumela. oh awusenishaya ngathalazi nase bangcwele ngcwele kanga savumelana nawe oh savumelana nawe thina sobabili Thina sobabili savumela thina sobabili Thina sobabili savumela oh savumelana nawe oh savumelana nawe uyabuka umoya ngcwele nangu philani beqeda indaba noNkulunkulu Baba oh number 1 noNkulunkulu uNdodana usethi umoya ngcwele if any 2 or 3 ake ngiyoba wesithathu. Amen. Come on now, Amen. wena uhamba nabantu abathathu lokho Amen. njengoba uhleli wedwa nje khona i3 yena icela lalelani bazalwane, if faith is the power of agreement,
Do you agree with the word of God? Amen. Job uhleli ne3 khohlwa abantu une3 Amen. oxoxa nayo nanoma yini. Oh mongcwele ngisize nanka ama cornerstone. Agree with your 3 on anything. Kumelana nabathathu noma yini. Bese lithini ke qedela verse. If any 2 or 3 agree on anything, yeah. Ngokuba lapho kubuthena ababili noma abathathu egameni lami ngikhona lapho phakathi. Verse 20 lawa. Verse 20. Yes sir, yeah. Ngokuba lapho kubuthena ababili noma abathathu egameni lami ngikhona lapho phakathi kwabo. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Awuphinde ucakugcina ngihlele 3 yami la. Second Corinthians chapter 13 verse 9. Hey, isikhathi sinomona. Obana bathi engathi amathaya asashunqa emgaqweni mfundi ngiyasola engathi. Amen. Ngiyasola. Ngiyasola futhi sekathi asashunqa shu. Ake sithi noma omunye 15 noma noma 20 nje. Ojele sabadla ngoKhisimusi. Amen. Bazajaha ejele la. Sesizozwa ngalo nyaka singena kuona. Amen. Zikhona izandla zithamathaya sashonke. Praise. Kodwa ngiyabathanda ama-cornerstone. You know bazalwane, we can sit like this the whole year. Singahlala kanje unyaka wonke. Ngendlela ipresence kaNkulunkulu emna ngiyamzwela umuntu ongayithanda iTrinity. Yabona nje ubuhleli cisho ngathi negenge u3. And you're feeling power. You're feeling multiplication. Amen. You're feeling increase. You're feeling more than enoughness. Amen. There's going to be an overflow of your basket. Kuzoba nokuchichima ngobasket bar. Uzomangala uma wakho. Amen. Ukuthi ngangithuma inhlanzi ezimpilo wona buya no basket ubusuthi I met a man. Hey. Come on, my cornerstone, come on. 2 Corinthians chapter 13 verse 1. Kwaba seKorinte chapter number 13. This will be the third time I am coming to you. Lokhu kungokwesithathu ngiza kini. By the mouth of how many? Of 2. Oh, my cornerstone. By the mouth of how many? Amen. Oh, how many? What? Ngoba u2 it means to witness, it means to agree, it means to partner. Amen. Every word shall be established. Amen. Noma yini enikhuluma nale 2 noma nale 3 lamazwi enilonwa exchange anikhuluma azokwenzeka. Amen. Yambona ameni wakho imbonile ngithi lamagama as long ukhuluma ne2 noma ne3 if by the mouth of 2 or 3 witnesses every word shall be established. Ngemilomo yabafakazi ababili nabathathu izindaba zonke ziyakuqiniswa. Deuteronomy 19 verse 14. Deuteronomy 19 verse 14. verse number 14. You shall not remove your neighbor's landmark Awuyikususa umngcele womakhelwane wakho which the men of old have set ababewubeka abadala in your inheritance, efeni lakho which you'll inherit in the land that the Lord your God is giving you. oyakulidla ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika ukuba ulidle. One witness shall not rise against a man concerning any iniquity. Ufakazi oyedwa nje akaye kumvukela umuntu ngobubi. Do you remember to stay it two are the witnesses? Yakhumbula ukuthi sithe ababili bawofakazi. Nenibona enkantolo ukuthi umuntu mayedwa ekhuluma kubi strong kahle bese kulando esibili to ayake silando ufakazi. One witness shall not rise against a man concerning any iniquity. Ufakazi oyedwa nje akaye kumvukela umuntu ngobubi. Anything that he commits
noma ngesono. By the mouth of how many now, Kuluman? Amen. 2, yeah, or 3. what? And to stay with number 2, it means to witness. Amen. The matter shall be established. Amen. Elimnandi kodwa niyabhala phansi kodwa. Elimnandi iBhayibheli. Amen. So number 2, it means witnesses. We started by saying it means agreement. Number 2 ke usho ufakazi, siqale sathi usho ukuvumelana. It means uthulande ipresence kaNkulunkulu izofakazelana nawe. Amen. Did you know ukuthi umzwana wamukela uJesu izulu lama ngeenyawo and witnessed ukuthi awusalibeki nje wena esihokweni. Amen. You've got 2 witnesses or 3 witnesses. Come on. Ufakazi now. ababili noma abathathu. Praise the name of the Lord. Amen. Number 2 means Number 2 ke usho ukuthi double honor. usho ukuphinda phinda. Isaiah 61 verse 3. Sesingena kwipower manje ngiyacela wabhala phansi lamazwi. Isaiah 61 Verse 3. verse number 3. To console those who mourn in Zion. Ngenze ukuba abalilayo eSiyoni. Ngiyakhumbula ukuthi Zion is a mountain, tallest mountain in Israel. Hawasayazi Zion, Mount Zion. It means the church. Usho ukuthi ibandla. To console those who mourn in the church. Baphiwe amaqhele esikhundleni somlotha. Those that are mourning in Zion or in church, they'll be given beauty for ashes and oil of joy for mourning. The garment of praise for the spirit of heaviness. This year, iphelile lento ye heaviness. Amen. Ukhona mina? Amen. Because usentabeni kaJehova. Amen. Ngenze ukuba abalilayo eSiyoni baphiwe amaqhele esikhundleni somlotha, amafutha enjabulo esikhundleni sokulila. That they may be called trees of righteousness. Ukuze babizwe ngokuthi imithi yokulunga. The planting of the Lord, that he may be glorified. Nokutshaliwe kuJehova ukuba adunyiswe. I want us to jump to verse 7 to these that are mourning on Mount Zion. Cela ke sidlulele ku verse 7 kulabo abalilayo eZayoni. Instead of your shame, Esikhundleni sehlazelelo you shall receive or you shall have a double honor. niyakuphiwa ngokuphindwe. Awukhombe lo is mourning in the Mount Zion. Okhalisa usathane la enkonzweni ngoba athekhe emsebenzini noma kuyifamily wathi ngcono ngekonzweni ngiyothola iconsolment afike la athola uoyela umoya engcwele. Amen. Umoya engcwele ngoba uyafika bewesithathu Hey. ebese mduduza. Ukhona amen namhlanje athe phuma la ezwe i-double honor. Ngoba number 2 means double honor. Laba kade bekubukela phansi izinto za last year establish this year ubonakala usuginqa isondo. Amen. Ngithi wena uzoginqa isondo we babe ngithi uyabona ngithi wena uzoginqa isondo wena. This is your year of extraordinary. Lona ke unyaka wa. When I am an ordinary person is but isihlanganise no extra. Wena nje. When I'm natural but isihlanganise no super. Amen. Then uzophuma la supernatural. Amen. Uzophuma la extraordinary. Amen. Uzophuma la une double portion. Amen. Une double honor. Come on. Double honor it means abantu bazothi bekuhlonipha baphinde futhi bakuhloniphe. Hey. Amen. Ngithi kuwena bakudelelile bakukhalisa and you started to mourn though you are in Zion.
wathi kodwa because ngiyayithanda into yakho. When you cry, you don't cry to hell, you run to the mountain. Amen. Mawukhala ukhayele esogweni kodwa entabeni. When you come to the church, you find a priest with the oil in his hand. Uma ngabe uza And with two witnesses, God the Father and God the Son, beze kuwena. Amen. Ebesefika noma ongcwele ongamafutha, akuthi phunga amafutha, uzokubuya amandla kuhluma inwele. Mawuphuma la emnyango, uthola ama-phone call woza ku-interview. Kutha kulo msebenzi akafuneki umuntu ongadrive. Unazi incwadi uthi app, ambothatha incwadi this year. Utshela umgolozela, ambothatha incwadi this year. Amen. It's a year of double honor. Amen. It's a year of double honor. Yebo. It's a year of double honor. Amen. It's the year of the supernatural. Amen. It's the year of the extraordinary. Amen. Now, Gete Utu means faith. You have confidence in these three guys. You have got faith. Number 2, praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Bese kuthiwa emsebenzini sizokuthengela i-car allowance. Iyathengwa i-car allowance noma uyayinikwa. Kuthiwa emsebenzini sizokuthengela i-car allowance, asifuna ugule sokunikeza i-medical aid, futhi mawusebenza kahle sokunikeza i-housing allowance. Uyaphuma emqashweni this year. Amen. Somebody say, this is my year of extraordinary things. Amen. This is my year of the supernatural. At any level. Makuthiwa nge-any level le ngane yakhe kade idonsa nzima izoshaya ngokum laude. Amen. At any level. Amen. Ayibonga ithethe any level. Amen. Le level ekade kufrustrator izoshintsha this year. Hallelujah. Izoba extraordinary. Amen. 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 I say amen. Amen. Zechariah chapter 9 verse 12. We are going to the close. Zechariah chapter 9 verse number 12. Ngiyawuza no cricket usuphelile emnyango. Amen. Nalo kade mosha amabhuleti sewaqedile. Amen. Verse 12. Return to the stronghold. Hey, wena, this is our stronghold. Amen. Amen. Izobalekela Nkosi yamakhosi balekazi Kizobalekela abafana bam angisangilamleli ngidlushe ingami nikhona stronghold sethiso lesi thembale ndalo
bless you. Ndisebasha phela noqhuma ndihlale. Amen. No, anoba maxhumahlale. Lithi iBhayibheli ngilobele nenayithinga siyam understand uma mphethe umntwana lapha. Ngoba ninamandla ningoqhuma akeshayele oqhumahlale. Amen. Return to the stronghold. This is my strong Mount Zion is my Amen. is my stronghold. Buyelani enqabeni. Yeah, you prisoners of hope. Ziboshwa esezinethemba. Yomuzwa uPaul mighty, I'm a prisoner for Christ. Amen. You prisoners of hope. Ziboshwa esezinethemba. Even today I declare Namuhla ngiyanitshela ukuthi that I will restore ngiyakubuyisela kini double okuphindwe kabili. to you. Amen. This is a declaration that is coming from the two Amen. or the three. Amen. Lokhu kuqhamuka kwabathathu. They say to you whatever the enemy stole last year, Bathi ke lokhu isitha esikutshontshile ngonyaka it's gonna odlule be restored to you kuzobuyiselwa kuwe this year kulonyaka. in the mighty name of Jesus. Amen. I say in the mighty name of Jesus. Amen. Thinta abantu abathathu velinye restoration. Restoration. This is my stronghold. Restoration. Ephesians chapter 3. Ngeke siyeke. Obana bathi thina sesaba iqela nje za cisho ngathi legenge yo3 sesaba iqela nje sika God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Ngeke usasikhipha sesingayapi ngoba amazi okuphila la kule3 makhona izinto ejojo usathane uyazirestore sivele size la kwi stronghold. Amen. Ukhona mina namhlanje. Amen. And watch our space this year. Awusibheke kulonyaka. You're going to see double for our honor. Amen. I say you're going to see double for our honor. Izitha zakho zizobona it double and they will honor you. Amen. In the mighty name of Jesus. Awutshela sabona wesiboshwa senkosi. Uqondo obusonta kangaka nje wenza sono sini. Njoba usonta nje kangaka ambuze nje ngathi yamgolozela. Njoba usonta kangaka nje wenza sono sini. Busumphendula uthi ingani bakhona basonta eTavern. Bayiziqila zeHeineken. Mina ngesiqila seBhayibheli. Ngesiqila seMount Zion. Amen. Ngisiqila seStronghold. Ngisiqila seTrinity. Amen. Ungangidabukeli ngoba mina ngidabukela wena ngiyakulanda futhi this year. Sizobalanda go. Ngiyakulanda ngiyokukhipha eTavern. Hayi bukhona mina namhlanje. Amen. Ake simzame bandla Ephesians chapter 3 bese ngithi siyamyeka. For this reason, I, Paul, the prisoner of Christ, for you Gentiles. Ngenxa yalokhu mina Pawuli ngiyisiboshwa sika Kristu Jesu ngenxa yenu nina bezizwe. So ichaza kahle ngelinye ilanga ukuthi we'll even turn into prisoners for the lost. Amen. Lela gama lithi Gentiles, it means abantu abangona ama-Israel. Thina sesaphendula saba Israel of God because we're aliens. Amen. We were foreigners in terms of Israel. But now, we are not foreigners anymore. Thina ke sasizitha kuIsrael kodwa ke saguqulwa saba uIsrael kamoya sezonizitha. You can't call us Gentiles anymore. Awukwazi ukusibiza ngabezizwe. If indeed you, verse number 2, you have heard of the dispensation of grace of God, Uma ngabe senizwile ngohlelo lomsa kaNkuluNkulu, niyakhumbula ukuthi ngithe siqala la God is God of numbers. amen. Look here, he's talking about dispensations and times. Bheka ke njengamanje ukuthi ukhuluma ngani la uNkulunkulu.
You know, dispensations, I think there are 7 to the Bible scholars. Amen. But what I remember is the dispensation of conscience. You remember the early days of Adam and Noah? Ngiyakhumbula ngezikhathi zika Adam noNoah. They were living in the dispensation of conscience. Bebephila ku dispensation kaNembe. Guys like Abo Shaka, Hayi njengaboShaka. guys like Oshaka, Abantu abanjengoShaka they didn't know the Bible. babengazilutho They ngeBhayibheli. didn't know anything about a preacher. Babengazilutho ngabashumayeli. But there were things that they were conscientized by God on them not to do. Kodwa ke uNkulunkulu nje wayethinta unembeza wabo ukuthi kufanele ngayi. So in them, wherever they are, they were living in a dispensation or in time of conscience. Kodwa ke ngezikhathi lezi abaphila ngazo babephila And ngezikhathi. after that, there was a dispensation of law. Emva kwalokho kwase kuba isikhathi And somthetho. then God called Moses to write down a law. Wase ke uNkulunkulu ebiza uMoses ukuthi abhale Not 10 umthetho. commandments, law. Hayi ke imiyalelo eyishumi kodwa nje So many laws imithetho nje eminingi in a Torah, kuyincwadi ekuthiwa iTorah. where it is said when you break one, you have broken all of them. La kuthiwa khona mawuphula odwa uyiphula yonke. And then uNkulunkulu saw that this dispensation of law is not working, Wasebona uNkulunkulu ukuthi hayi le ndlela yomthetho ayisebenzi. or the doctrine of law is not working. Or isifundiso somthetho asisebenzi. And then he then said, no, let me not stick to this time. Wayesethi ke akungahlali nje kulesikhathi. Let me go on to the dispensation of grace. Ake ngibuyele ke esikhathini somusa. And it brought us Jesus. Wasesilethela uJesu. Now we are in the dispensation of grace. Manje ke sesisesikhathini somusa. Praise the name of the Lord. Amen. Now Paul here in the Ephesians verse number 2, uPawuli ke la encwadini he abaseFesu. says, if indeed you have heard of the dispensation of grace of God, Uthi ke uma ngabe senizwile ngohlelo lomsa which was given to me for you, enguphiwe ngenxa yenu. how that by revelation he made known to me the mystery, Ukuthi ngaziswa imfihlakalo ngesambulo as I have briefly written already, njengalokho sengaloba ngokufushane by which when read, okungakho ncane nikufunda you may understand my knowledge in the mystery of Christ. ningaqonda ukwazi kwami ngemfihlakalo kaKristu. Now Paul here is saying how that the revelation he made known to us. uPawuli ke lana uthi wazisa ngesambulo kithina. Actually to him, because he says to me the mystery. Uthi ke kahle kahle kuyena ngemfihlakalo. You see what I'm talking about today? Uyabona lokho engikushoyo It's namhlanje. going to be illuminated to people who have got revelation. Kuzokhanyisela kubantu abanesambulo. People who have got the eye of God. Abantu abanehlo likaNkulunkulu. Who see things as God sees them. Ababona izinto ngendlela uNkulunkulu ayibona When you ngayo. see ubani wakwabona ingane uyigonile kodwa ismile. Baby ongangoka babo velakazi. Okasmile ngithi yombona ngithi. Oba nabazi yalento ubaby ka smile nje. uJoshua wayeka smile wakusmile nje. Azathi uma wakho. Uhlekana uJoshua. You know why into ehlekwa ingane? Ibona into engabonwa umama. Leyo nto ibizwa ngerevelation. And futhi emntwaneni leyo nto imystery to umama. Amen. Ngoba izwi lenkosi lisitshela ukuthi abantwana bazungezwe izingelosi. Umntwana mayifika nje unengelosi yakhe. Mawusuqala ukubheda usuhlala ethaveni iyahlela ingelosi. Eyi uyabheda lo muntu ibuyela kuthiwa wala uthando umuntu loya usabheda. Kodwa usemncane wawune conscience. Angazi ukuthi conscience. Wawune revelation. You had the eye of God. Uzuthi nixoxa nengelosi. Uyaxoxa nengelosi ukona kuma wakho kodwa uma wakho akayizwi language uyameqisela.
So nathi bazalwane njengoba usibona sisimala siseyintweni, it's because we have a knowledge, we've got understanding, we've got wisdom, we've got revelation and illumination. Amen. Ingoba ke sinokuqonda, sinesambulo, That's sinokukhanya. why mawudabukela thina sidabukela wena. Amen. Noma ungihleka ukuthi uJoshua uSmayelana uhlekani, uJoshua udabukela uma wakho dashe makayiboni lento engibona. Ngibona zehla zenyuka. Amen. Come on, ashayile uNkulunkulu ehloko elikhulu. Now, Paul says he saw this revelation uPawule ke uthi wabona lesambulo because he was born at our dispensation. ngoba ke waye kwisikhathi He sethu started to jot it down what he saw. wayeseqala ke bhala phansi lokho akubona. In a quarter of a Bible, starting with the book of Romans and going right up to the last book before the Revelation. Incwadi ke kwikota yeBhayibheli lonke kusukela What he kwincwadi saw on the lap of Jesus. wayekubona nje khona kuJesu. Jesus was speaking and he was writing. uJesu wayekhuluma yena And he wayebhala. started to give us this book. Now we have a revelation. Manje ke sesinesambulo. I'll tell you, now I have a revelation. Now I have got the mystery. Manje ke Nginemfihlakalo ngibona izinto ezinkulu kabi. Uthi ngiyamzwela umuntu ongakholwa. Kodwa let me take it to the highest level. I've got revelation for myself about this year. ake ngikutshele okungaphezulu nginesambulo ngempilo yami Washo ngonyaka. kancane ke wadlosha ingamukela but angazi kahle ngoba washo wena wathi soba fruitful ngonyaka odlule, wathi futhi so multiply ngonyaka odlule, wathi futhi will replenish that. Hayi ngibona kungathi ishu manje uzothi this year futhi kuzoba ne supernatural. Hayi manje as a revelation zithi I will receive double for my honor. Amen. Ukhona amen namhlanje. Amen. Cela simengenyanga, cela simengenyanga. Amen. Somebody say double for my honor. Amen. Somebody say double for my honor. Double for my honor. Praise the name of the Lord. Now, next time that is the communion Sunday, sizobe sikhuluma ngenumber 6. Ngokuzayo ke ngesonto lesidle sobe sikhuluma ngenamba yesithupha. Because today we are talking about the number 2. Ngoba ke namhlanje besikhuluma ngenamba 2. How many say to us today, hey, I love number 2. Bangaki ke abathi kuthina ngiyamthanda unamba 2. And sometimes he's got a third one. Kwesinye isikhathi ke khona wesithathu. Ubana, but I agree with the number 2. Bangaki abathi ngiyavumelana number 2. How many are saying I'm a witness to number 2? Bangaki abathi ngufakazi kunamba 2. How many say I'm in partnership with number 2? Bangaki ke abathi sinokuxhumana We nobudlelwane are number 2. partners, you won't separate us. Abathi ke How many are sinobudlelwane saying I've ngezihlukanisi. got faith when number 2 says something to me? Bangaki abathi nginokukholwa number 2 mokhona I've got confidence. nginokuzethemba. This is your year. But this coming communion, Kule nkonzo yesidlo we'll be ezayo talking about 6, sobe sikhuluma ngenamba yesithupha which is a number of men. okuyinamba yomuntu. Ukuthi wazenzele grace wahlangana ne2. Amen. Ngoba wena as a 6 uyingozi. Awutshela ngibambile indaba yakho, uyingozi ka. Mina uhamba wedwa uyingozi ka. Alufakwa libuya noda. Mawuhamba wedwa nje u6 nje isiqukuza. Yakhumbula uNkulunkulu akudala ethi angenza umuntu nge6 day abe njengamafuze mina wawuright kabi. Kodwa wahlangana noSathane wathi uSathane indaba ningadli la. U6 right. So khuluma ngawo ngeCommunion. Hayi naxoxa noSathane navumelana wawusiba indodana kaSathane. uSathane naye weza nedabule ngoba ukopisha uNkulunkulu njalo nje.
wathi wena ufica u6 oyedwa wafika no6 ababili. Amen. O6 ababili bakhuluma ngo-anti, waba u-anti. Uyakhumbula u-anti Christ waba i-beast. Uyakhumbula uyi-beast kunzi mxolela ukuthi ngizobaxolela bonke kodwa lo ubondawo 666 lo. Awutshele ngiyajabula ukuthi mangubheka o6 oyedwa awuyena o6 abathathu, awuyena antichrist, awuyona beast, into ehlala inolaka nje, ehlala ivutha nje. But abane contract, abane covenant, abane partnership, abathi le mystery ngeke ishiye khona mina namhlanje. Amen. Do you know ukuthi usubuyele elokhuzane Shapasakatia usubuyele kuleya image yokufana noNkulunkulu usuno6 owodwa ohlangene no2. Now there is the glory of the Lord in you. Amen. Awishali ihlombo nyaka wakho, awishali ihlombo nyaka wakho. So let's let's open our mouths and thank the Lord. Come choir and thank the Lord for the word. Lebu shaka payanda sekete bostanga yande de bezi lambro kotoposi kaya baba bahande lila la bahande nene bozi kaya bahande oyo kozoko bozia la bahande leke lele bozi kana mahanda la bazakanda da bahande o kaya bazaya bahande maya galasti bahande maya gabaseke lele bozia. Baba, thank you for your grace, thank you for your mercy, thank you for your love that we could not receive anywhere but to you. Amnanda magceke la asesiyoni la simikhona singama ubusuku bonke kuze kuse. Baba wethu osezulwini siyabonga Baba, sikwi stronghold sethuke masila sifika si-weak phume si-strong. Ingabe uthewe nezwini lakho, let the weak say I am strong. Baba siyabonga singenile kulo nyaka u6 usehlangene no2. We are gonna see a double honor. We are gonna see greatness in our lives. In the mighty name of Jesus. When you take ihlo lethu alikaboni lutho, wathi indlebe yethu ayikaboni lutho, lokho kulungisele laba abakuthandayo. So Baba wethu osezulwini sikunika udumo, ubukhosi namandla ngegama likaJesu. Thank you for this year, Lord. 2026, the year of the supernatural encounter with you at any level of life. We come with 5 and 2, you multiply and feed 5,000. We have 5,000 feeders. Liga rabazanda da bahaya. Hey, thank you, Father. In Jesus' name, amen. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God the Father, and the fellowship of the Holy Spirit, the fellowship of Jesus, the fellowship of God the Father be with you as you have tapped into this year, every second, minute, and hour, and every single day, single week, single month of this year. May Jesus take you by his hand that is dripping with the blood, hold your hand, and walk you through this whole year
and be in partnership with you for your extraordinary experience, supernatural experience. Let Almighty God, the natural combine with the super, and the ordinary person with an extra. Sikebisile amakhanda ke qoqala zawucela ngeze ithuba ngaze ngikwenze lokho emva kwe-benediction. Akuthi umuntu ongakazi asihlanganise nesuper kanti ordinary awuphelele. Umuntu ongazi ahlangane ne-natural asihlanganise nesuper akaphelele. Phelelisa lo nyaka yamukela uJesu namhlanje abe inkosi nomsindisi wakho. Be in partnership, be in agreement, have faith in God. Makhono njalo mina mfundisi cela ungangishiyi ngaphandle. Please introduce me to the Trinity, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. I want to be changed like Saul to another man, another woman. Makhono njalo phambi izandla zombili uthi mfundisi ngicela ungintroduce kuJesu. Amen. Umuntu oqala ngqa ungakaze amamukele uJesu ngaphandle komuntu othi I'm rededicating my life back to the Lord. Ngicela phambi izandla zombili. Baba uthi esezulwini sibonge kakhulu izwi lakho. You spoke loud and you spoke very clearly. We don't need an interpreter. We are taking this word. So you'll digest them emotweni, so you'll digest them emakhaya. We are the possessors of this year. A year, Almighty God, of the supernatural encounter with you at any level. We thank you, Father. We bless you. Shalom uNkulunkulu ihlombe lingakazi libonakala. How unyaka wakho lo shaya. Take it. Take it. Take the years, child of God. Nihamba nenkosi ya. Izovele mafini awethwele mina.